Ngibingelele emakhaya balaleli lo khulumayo uSindi waKaNgubane intombazane ngicela usondezele ngasekomeni khona uzozwakala kancane. Okay. uSindi ngabe yini le ayenze lapho siyabona namhlanje laphithizela kugcwele abanye bavunulile abanye yilo kunjiya yakuhle lebekiwe mhlambe mengasithatha esibeke ukuthi kahle kahle kuqhubekana namhlanje. Namhlanje usuku olubaluleke kakhulu empilweni yami. I'm very emotional, I'm sorry. Kune story ngifuna ukushare njengoba ngenze le event namhlanje. Njengoba ngenze le event ukuthi ngizosearch italent lezingane. Ngilenza through modeling because I was once a model. Kwaba khona into yangehlakalela eminyakeni u21 years ago. Okangiphoqa ukuthi ngiphume kule industry but ke namhlanje kulolu suku ngifuna ukuzodlulisa le story but ke angeke ngikwazi ukusisho manje ngizosidlulisa masuqalile umcimbi. Sandile. Sabona so emotional. Mhlambe ngokwenza umcimbi lo wenze namhlanje mhlambe intsha uthuthukisa kanjani noma ike la Ukuthuthukiseni intsha kahle kahle iqhikiza lifestyle inkampani ediscover ama talent abantwana also ibakhulise nokubanika ama platform okuwona a right ke experience esibe nayo kwi industry nokusebenzisana neminyango eminingi. So njengoba silana namhlanje kubalekile ukuthi ingane sibona ama talent azo bese abancane bangaze babe badala because they can make a change emakhaya bese abancane bangaze balinde ukuthi baze babe badala. So nje basikhona siqhikiza lifestyle sithi sobheka ama talent abo sizimisele futhi ngokuthi sobadlulisela phambili eminyango nokuyiyona yona right nezobasiza. Hayi sizwa kahle impela siyezwa. Mhlambe mangaphinde ngibuze lana ukuthi uqhikiza lifestyle mhlambe iyajoyina abafisa ukujoyina mhlambe bayijoyina kanjani? Yebo iyajoyina uqhikiza lifestyle but okwamanje ngingashiya nje inamba abantu abafuna more details ukuthi mafuna ujoin uqhikiza lifestyle wenza kanjani. Inamba yeqhikiza lifestyle ethi 071725 0842 071725 0842 ilokhunana email address yethu it's qhikiza.lifestyle@gmail.com. Siyabonga kakhulu mhlambe obani ongadlulisa ukubonga kubo siyabona ukuxhasiwe ukufunda ya mhlambe ongadlulisa ukubonga kubo usuka iqale isikhathi samanje. Ngithanda nje ukubonga kakhulu kubazali beingane. Ngizosaqhubeka Nkosi yami. Kaningi abantu ongababonga mhlawumbe. Ngithanda ukubonga kubazali bengane, ngithanda ukubonga ku-team yeqhikiza lifestyle, ngithanda ukubonga izingane zami engibambisene nazo kakhulu. Ngibonge nabakwaSco, ngibonge iBet Center, ngibonge nama artists aseqhikiza lifestyle. Ngibonge na wonke ama artists azile namhlanje ukuzongibungaza. Nakuwo wonke umuntu othe wathatha leli thuba wathi uzongibungaza namhlanje. Ngithanda ukubonga kakhulu kuwo wonke umuntu okhona namhlanje. Yebo likhona ku Facebook setholakala ku Facebook, TikTok, Instagram @qhikiza lifestyle. Sicela abantu ababukele le video manje ukuthi befunde ngaphayana uzozonke izinto zokuxhumana eziloseka iqhikiza lifestyle follow like and comment benze konke okwenziwayo izinkundla zokuxhumana. Siyabonga kakhulu. Singathi ngaba nosuku oluhle umcimbi wakho. Okay, ngiyabonga kakhulu nami.